subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. Kiphethe Premiership. Olona Pirates 2, Sikukune 0. I'm joined by Ezase East. Hola Sibo. Hola Sibo. Ngikala kuphi bafethu? Kala la. Sikala kutito mfethu. Sikala kutito mfethu. Silahlekelwe Sibo mfethu siqala la. Mfethu Tito mfethu uyidlalile indima yakhe brawami. Big role. uTito mfana beyibambile. Singaze sithini siyele mfana silahlekelwe lana mfethu. Yabona lana mfethu silahlekelwe umfazi wasendlini Bramo ophekayo oyenza yonke umsebenzi wasendlini nje. But ayikho into esingayenza sifisela yonke into enhle njalo. Lapha yakhona sifisela konke okuhle. Aqhubeke ngebhola laziyo nje. You understand? Sure. 2. Uzulu. Uzulu bafethu. Zulu mala Zulu. Thathe uZulu manje. Zulu. Okuritshe Spain. Ayi. Yabona Sibo. Awubuthile. Yabona Sibo. Ispace kaSibisa sisibonanga namhlanje. Usivalile. Ese captain. Usivalile nje uZulu ebemile. Aqala ukudlala. Owestrinya bezo Max Zabato Sebastian Iskelemu. Ubazwile ngibethu uKwinika yena. Kunini benayo. Kunini benaye. uKwinika sithini ngayi ithini indaba kaKwinika. Amakhiki la. Abayikhulumi indaba amakhiki. Ikotari yena. Awosilva. Ucabanga obosilva mfethu. Yabona bathi uSebastian angeke score. Uyodlula kuKwinika. Uyasho. Uyodlula kuKwinika so sneaks. Abulala inet. Hayi ubonile umthiye wenzani? Ndoda naye. Kuzoba kuKwinika. Somshiya bhekelele. Sure. Hayi Sibo ngiyakutshela. Ngiyakutho. Rodmani Sibo. Awihlaba uGrand bra wami. Ngivumelana naye. Sibo. Uyakhumbula last ngikutshela ukuthi iPirates ipick is to shishishi. Ngikutshelile bra. Siyapromote. Siyavayisa. Yabo. Abachita yavaya. Uyangithola. Ngikutshela ke into eyenzakalayo masivaya anefuye sayirepresent South Africa. Uyangithola. Ngikutshela ngombuli Vandaag ukorile wa assista. Uyangithola eIran. Uyangithola. Upani uvukile. Upani uvukile. Uyangithola. Lopani esimbole kulo ntuzana ku pre-season. Uye lo. And uye lo simfuna. You understand? And then ngasi wrong angeke ayise. Khisumoya sithi. One game at a time. Sesekude labo manje. One game. Yabo. So ngithi upani bekumele asikorele goal number 2 ne. But ubuye wakhumbula ukuthi Petite boy. Kuna Petite boy. And ulight uzana uyangithola. Wathi bamba. Naye Petite. Uyangithola. Ngiyabonga nopolice ukuthi ulivalele bra. Uyangithola. Shothi sibambene yabo. Ngithi mina Sibo. Mawula ku Pirates usayine ku Pirates. Mawungaphaphamanga. Mawusalele uyasala. Injani? Uyasala. Bakaya ichance la ku Pirates. Uwe ungayigrab. Uyangithola. Ngithi ngikhuluma noMasilela. Masilela mawungayigrab ichance. Yova. Esenkambini ulo ntuzana uDlamini. Uyaphola. Positive yakhe leya. So mongathathi advantage. Mongathathi advantage. Basofaka omunye umuntu uyangithola. Enye into umkobodi bra wami ne angasabi ukuthatha ukushaya amaphasa risk uyangithola. Angadlali safe football kuphela bra wami. Akaliphuli fastera uyangithola. Akaliphuli fastera. Angafani no-Ox. You understand? 72 back passes. 72 back passes. Sibo, awudingi microscope ukubona ukuthi ipheni ishonephi. Uyazi ishonephi. Mina ngibona ngapha kubo makhelwane. Sibo, ama clean sheets ngicabanga ukuthi iswaneme after Sipho Chain. Yazi sithini. Sithi Sipho Chain has kept Sipho Chain. Something Williams angaya.
imoli leya inyanga imoli mawufika nje uthi uyavuleka Sithibo siyabonga la kuTito Sithibo siyabonga kakhulu kuTito Sithibo angeke siphinde simkhohlele umfana lo uthi umnyango wemoli mawufika nje nebhola uthi angazi kwenzakalani ngalabo mawufika nje uthi mara uMzansi is number 1 asazi kanjani mara uMzansi is number 1 nomunye bebemlwela ukuthi aye ku World Cup uyitshela yena njengoba buya ngapha umakhelwane ulokuwafaka ekhaya ngathi dlala amathilo ngathi uzoyizwa kudala le Peterson as captain Sipho Chain uzoyizwa kudala Sithibo okay just mayilula ngera umtholile thank you excellent